inkulu abalandeli baThomas baningi kakhulu njengoba ngichaza ukuthi bakhona nabangaphandle kwe-South Africa. So if uke wena wazi ukuthi okay uhambile wayothenga imuvi ngo-10 rand emgaqweni, so ngabe esikhulu kumina isibusiso lo if ukwazi ukuthi ungifakele even lo 10 rand ukuze ngikwazi ukuthi nami ngiqhubeke bafethu nginenzele ama-movie. Ukwakha imuvi kuyabiza, imali esuke iqhamuka kumina ephaketheni, kwesinye isikhathi ngize ngishaye nami imali engabi nayo. Ubona ama-movie amedelaya isizathu sokuthi imali ayikho, asinayo isponsor. Akaze nje empilweni yami ngizithole nje isponsor ukuthi nje nawe ngisisponsor ke vukani imali engenza ukuthi ngihambe ngidayisa ama-movie ngihlanganise ngikwazi ukuthi ngiphinde ngakha ama-movie. So ngizocela ke bakwethu ningisupport kakhulu, sekwabalula ke manje sekukhona nama-cellphone banking, ungathi uyihlale lapho uhlele khona utransfer kulona noma ngabe imalini ongakwazi ukuthi uyenza, ungakwazi ukuthi uyifake ngokuthando lakho. Uyisicelo ngizoqhubeka nginenzele ama-movie, ngeke ngize ngiyeke lokho ukuthi ekugcineni kwenye imali ayifiki kumina lokho, kodwa ngeke ngize ngiyeke ukunijabulisa ama-movie. As long inkosi nje isangibekile ngizoqhubeka nginenzele ama-movie. I-movie ke ezoza manje iyona i-When Days Are Dark Friends Are Few. Yazi abantu kade bayilindela ngoba ngichaza ngezizathu zeyimali angikwazi ukuthi izinto ngizenze isheshe. Okunye ke bakwethu sengizogoqa baningi abantu asebengishiyile kakhulukazi abalandeli bama-movie Thomas bayabazi. oQueen Mtambo akasekho emhlabeni ebesidlala naye bedume kakhulu lapha kulama Thomas Speck lawa amadala lo beyisangoma nabo Taxi Violence ubonakele. Nomboneni Bandla akasekho, umboneni Mkhize ohlala eMlazi ekade saqala nayo uku-actor, bese kuzoba ubaba uSosibo akasekho naye emhlabeni. Sizocela nje kwakwethu ukuthi nisithandazise inkosi sibeke ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke sinenzele izinto ezinhle nezizonijabulisa. Siloku siphinde futhi sicelile isupport. Siyabonga kakhulu.